abhekene nezwi lakho. Ukhona uNkulunkulu hleli esihlalweni sakho sobukhosi. Akusikho nalokho okudalile okwenzayo ukuthi ube uNkulunkulu ngokwakho. Ngakho namhlanje siyibandla lakho siphambi kwakho wena uhleli esihlalweni esiphuma inkazimulo ukuba usiphumele ngenkazimulo yakho namhlanje through the power of your word. Siyakholwa ukuthi ekukhulumeni kwezwi lakho izinto ziyashintsha. Siyakholwa ukuthi ekukhulumeni kwezwi lakho bekungenzeki kuyenzeka. Nakalokho siyibandla lakho namhlanje sibuthise phambi kwakho that you may give us the word. Siphile siphumelele sisinde ngamandla egama likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ngicatha lethuba ngibingelele egameni likaJesu Nkosi. Amen. Ngiyacela mami ukumhlupha usound engineer wala ekhaya ngenxa ukuthi umuntu onevoice ekanje. La angibheke kancane kulombhobho wami okusavolume egameni leNkosi. Amen. Ngicela abazalwane ebandleni lenkazimulo, ngibingelela ebandleni lamazibulo kaNkulunkulu. Siyabingelela abazalwane egameni likaJesu. Haleluya. Sibingelela leadership yala ekhaya egameni likaJesu kakhulu. Sibingelela mami, siyabingelela obaba bonke bala ekhaya, sibingelela omama. Sengiyabonga, thank you sir. Sibingelele abantu abasha bala ekhaya, izintombi nezinsizwa. Sibingelela kakhulu ogogo nomkhulu egameni likaJesu Nkosi. Amen. Sibingelela abantwana bombuso uSunday School wala ekhaya egameni likaJesu. Haleluya. Sengisiwe bazalwane ngithethelele izono sengingathi ukhamba kancane noJesu nje insuku ezimbili ezintathu, kodwa ubufakazi senginabo ukuthi uJesu akamlahli umuntu olahla uJesu. Alibonge igama likaJesu. uNkulunkulu uyambamba umuntu, uNkulunkulu uyamgcina umuntu. Sengathi ukuthi nami ngilokhu ngihamba nje noJesu engasuka naye ngoSunday School akaza ngiphoxe kuze kube namhlanje. Alibonge igama likaJesu. Bazalwane sizoyizwe likaNkulunkulu angizokuba mudeke futhi yazi nini inhlanhla namhlanje ngizophuma nje khona manje futhi seseliyaphuma isonto njengoba liqala liseliyaphuma. Yazi ukuthi omunye useyazi ukuthi makuzidandike sekunjalo lutho namhlanje sesiyavala sesiyathandaza ukubona sesiyahamba futhi. Alibonge igama likaJesu. Baba Mvemve, I have obsessed these days and I've put all my focus entweni ethi ngifuna the recipes of the bread. Konke yakhulunywa la ekhaya ethi ungakujabulela ukunikeza isinkwa ungasazi ukuthi sibhakwa kanjani. Kuloko kunikeza isinkwa ngombuzo ukuthi I appreciate the bread, but I will also appreciate if you would give me the recipes yokuthi mhla ungekho wena lesi sinkwa kuphesona konje wena usibhake kanjani. Reason being, I'm watching a generation njengoba ngikhula nami, I'm watching the change or the shift of the times. All these old icons of faith, they are all slowly but surely fading away in the face of the earth. Bonke bayahamba laba ebesifakaza ngabo nalabo besikhuluma ngabo nalabo esikhule thina sibukela kubo. So it seems like the next generation is us. Ngiyazi ukuthi sisenyangeni yabantu abasha, so ngiyacabanga lento engiyikhulumayo khona ozoyizwa. So the next generation yile yethu. Kodwa ke le generation yethu iphuthe ngibona ngathi lenzile ukuthi kubo bonke abahambe phambi kwethu, we only took the bread, we never took the recipe. Asikaze sibavumele ukuthi bahlale phansi basifundise ama recipes. Some of the men of God bawashiya ama recipes, but we were not listening ukuthi sizwe ukuthi basinikeze ukuthi lento yenziwa kanjani. And so we end up seeing into ethi obani babenza izinto ezithile, obani babenza izinto ezithile ebese singazi ukuthi thina sokwenza kanjani. Hence i generation yethu mayifuna lamandla kudala yona siyahamba yothwala ngoba ayazi ukuthi laba babeyisukumisa ishosha babeyisukumisa kanjani. Hence i generation yethu mayifuna ukubusiseka financially sekumele yenze izinto ezithile eziphambene noNkulunkulu ngoba ayazi ukuthi labo baba bethu abe successful baphumelele kanjani. So into efocus yami in these days ukuthi ake siyofuna ukuthi okwenziwa abakwenza kanjani. Let us go and look for the recipe. Manje bazalwane iBhayibheli lensuku ngisalibizi ngeBhayibheli sengilibiza ngerecipe book because kwangabhalwa ihistory lapha kwakubhalwa into yokuthi uma sifuna ukwehlisa umlilo owehlisa uEliya, yingakho kune chapter yonke ekhuluma ngaleyo nto ngoba isinikeza irecipe ethi yina yenza uEliya ukuze umlilo wehle ezulwini. Into yenza kube namagospel awu4 akhuluma ngomuntu oyedwa uJesu kwenzela ukuthi sithole the full package yokuthi masifuna ukufana noJesu yini kumele siyenze
siyenze to achieve le nto uJesu achieve. Enye izinto esisele nazo ukuthi siyabantu abathi siyokwenzayo size senze nangaphezulu. Kodwa asikwazi ukwenza ngaphezulu usungakafiki nje kuqala kulokho akwenzayo ngoba we must first match the standard of Christ so that we can exceed the standards of Christ. Manje uma siyezwini likaNkulunkulu siyofuna the recipes of the bread. Ngicela siye kuJohn chapter number 1 sifunde ivesi libe lodwa incwadi kaJohani chapter 1 sizofunda nje futhi uverse number 1 sibingelele abahlabelelisayo egameni likaJesu sibingelele ibhendi yonke egameni leNkosi. John chapter 1 uverse 1 wakhona bese siyathandaza. Ivesi elijwayelekile nje kaJohn chapter 1 uverse number 1. Cela usisithembi wala ekhaya mayikhona. Johane 1 verse 1 isihloko sakhona sithi uNkulunkulu nobuntu nomsebenzi kaJesu Kristu. Ngicela sisisho sonke isihloko sethu uNkulunkulu sithi ubuntu umsebenzi kaJesu Kristu. Siphinde ukucela futhi uNkulunkulu ubuntu umsebenzi kaJesu Kristu. Nawo ke uverse 1 ngicela ufundele. Ekuqaleni waya khona kulizwi. Ulizwi waya kuNkulunkulu. Ulizwi waya kuNkulunkulu. In the beginning, before all time, was the Word, Christ. And the Word was with God, and the Word was God Himself. Ngicela sithi sonkulizwi wayenguNkulunkulu. Ngicela bazalwane ukukhuluma lento encane ke bese siyathandaza namhlanje. Incwadi sifunde kuyo kaJohani ebhalwe umpostoli. Ngokwami ngokubuka kwami ngiyazi ukuthi ama theologians abanezinto zawo eziyizo futhi neziqondile. But nginento ethi bazalwane uJohani wabhala incwadi zesambulo ezimbili ukuthi yodwa kuphela yabizwa ngokuthi isambula igama layo. But masikhuluma iqiniso uJohani wabhala ama-books of Revelations awu-2 ngoba lezi incwadi zombili zakhe incwadi kaJohani nencwadi yesambulo zombili zaziyisambulo ukuthi le enye yabizwa nje ngegama lakhe. Isizathu esenza ngisho njalo ukuthi lama gospels awu-3 up before uJohn, uMatthew noMark noLuke babhala umlando kaJesu. Babawubhala bonke bawubuka ngasesayidini elilodwa uJesu ewumuntu ethunywe uNkulunkulu ezosindisa abantu. Bonke bambuka ebuntwini bakhe uJesu kuphela. So bonke babebhala babhala indaba yokuthi intombi uMaria yakhulelwa. Wonke amanye ama-gospels aqala ngendaba yokukhulelwa kaJesu. Uyedwa kuphela oyangale kokuthi engakabikho uMaria noJosefa. Uyedwa kuphela oyangale kokuthi singakabikho isitemela seyinkomo. Uyedwa kuphela oyangale ukuthi ingakabikho yonke lento esiyibukayo bafowethu. Engathi wahlehla uJohani wathi ngathi senimukhe eduzane uJesu. Akazalwanga uMaria noJosefa. Afike la ngesitemeleni seyinkomo ngoba masikhuluma iqiniso nalesi sitemele sadalwa kuye. In the beginning was the Word. The Word was with God and the Word was God. Ingakabikho yonke lento uyahlehla uJohani uyemumva uthi asiyomlanda la evela khona. Ngicela ukubhulela lento ke ethi uJohane uyena umpostoli owaphila isikhathi eside kunabo bonke abapostoli. He outlived all the 12 apostles. Waphila isikhathi eside kunabo bonke waze wayikhehla and uyena wedwa owayifela ongabulawanga. Uyena yedwa umpostoli ongabulawanga ngoba zonke izinto azana ukubulawa ngazo zahluleka ukumbulala. Kwabonakala isimanga umuntu efakwe emafutheni bathi sishow ukuthi ufile kodwa ngokwazi kwethu akekho umuntu ongasurvive amafutha abilayo kodwa waphuma uJohane emafutheni abilayo. Ama-Bible scholars athi wafakwa edramini elalifakwe imkhonto all around wagiqwa nalo endaweni eyehlelayo. Wehla bonke abamphezulu bathi siyomthatha enzansi eyiminsmith bathi mabevula waphinde wamemezela uJohane wathi eqaleni wayekhona ulizwi wayekuNkulunkulu ulizwi wayeUNkulunkulu. Awubazalwane asizofana khona manje. uJohane ke umebhala lencwadi njengoba sifunda leli verse esiqala kulo nje bayiqala ibhala lencwadi uyibhala useyikhehla elidala akayibhalanga isamusha. Uyibhala useyikhehla elidala uthi mangafakaza nje ukuthi yini engigcinile ngasinde emafutheni. Mangathiwa nginikwe ithuba lokuthi angifakaze ukuthi ngapha
baphila kanjani befa abanye abapostoli yile yambamba yile ngasurvive ngayo what I can only give credit to one thing ngabanjwa yizwi likaNkulunkulu ngagcinwa yizwi ngoba lithi iBhayibheli before uJesu ahambe waqala wamemezela wathi uyini kini mangithanda ukuthi no ahlale ngize ngibuye manje lelo zwi lenza ukuthi noma bequnywa amakhanda abanye lithi uJohana ngaqulwa yena lelo zwi lenza ukuthi noma befaka amatilongweni abanye bebulawela phakathi kodwa lelizwe lashiwo uJesu lambamba uJohana ngicela ukumemezela abazalwane ngithi khona into elamandla okubamba ngisho esimeni obekumele uphelele kuso it's the word that God has spoken upon your life mawuke wabaphizwi izwi liyagcina this is a credit book incwadi credit ethi mangathiwa ngilethi imbo sokuthi njoba ngiyikhehla nguJohana ngimdala ngingaka namhlanje ngiphile kanjani kaze kangaka wayesethi ake ngibhaleleke nansi into wathi ke eqaleni wayekhona he's giving credit to the word elimgcinile wasurvive ngalo kwaze mama bayibazane ngifuna ukuthi kukhona lokumele sikwele kuyo as the church and usathana zama ngayo yonke into ngayo yonke indlela ukushifta from yona it is the word of God usathana wenze sure ukuthi yonke into siyayenzisisa but asaseli silibandla elimile ezweni ngoba usathana uyawazi amandla ebandla ukuthi amandla ebandla asezweni ashiwanga nalutho sashiwa nesu amazwi iwona esiphila ngawo amazwi sona esihamba ngawo so usathana has made sure ukuthi sikwenza konke okunye siyahlabela kana nkinga nemhlabelelo yethu siyathomoya kana nkinga nethomoya siyachwethwa kana nkinga nechwethwa yethu azikho wrong lezo zinto nami ngiyazenza but the devil has made sure ukuthi asibe good kukho konke lokho okunye kodwa singalinaki izwi usathana wenza sure ukuthi sibe generation that is a generation without the word of God kodwa yini ke le enzo usathana abe obsessed kangaka ngokuthi sibe abantu abangalazi izwi it's because the power of the church and the power yomuntu kaNkulunkulu isemazwini akhulunywe uNkulunkulu so mayibhala kuJohana uyahlehla kuyele emuva uthi ikhonto engengayibona isetshenziswa uJesu wathi mayisebenzisa kwaphuma umuntu obesefile insuku sezizini esenuka wakhipha lento uthe mayikhipha lento yamlanda ekuboneni yamlanda ekunukeni yamkhipha ephila uthi uJohane ngike ngabona umuntu kwathi ungezi Jesu uzothandaza kwami thumela lento mayithumela lento yagijima lento yafika yasebenza ekhaya kwalomuntu uthi uJohane ikhonto engengayibona bafowethu ikhulunywa phekwezinkwa ezu5 laphe ngofisha ababili yakuyikhulunywa lento lezi zinkwa zaba enough ukwanela abantu abawu5000 uthi uJohane ikhonto engengayibona ibiza abafileyo sebefile sebelahliwe bavuka abaphila so uthi mangathiwa ngiyabhala I will write about the word like ayisho ngolizwi first of all umnikeza isupremacy over time umnikeza ubukhulu ngaphezulu kwezinkathi uthi eqaleni wayekhona yabona lento ethi in the beginning I imagine ukuthi uJohane uyasesha ukuthi lamandla ngaka avela manje mayilokho ehlehla nawo ufica ukuthi uyazi namandla indlela asebenze ngawo abadala ngenxa ukuthi ngisho uAbraham engakafiki uJesu ayebebasebenzela lamandla bayihlehla nabo wafica ukuthi ngisho Noah ebebasebenzela ngoba uNoah nikezizwe nje elithi wena mawungena emkhunjini ngeke walibamba izwi lakugcina izwi lomhlaba wonke ubhubha ngoba wakholeka ezweni manje mayehlehla nalo usafika egcineni mayifika ulenda endaweni okuthiwa isiqaleni singasho sonke sithi eqaleni singasho sonke sithi in the beginning mayifika ufika endaweni okuthiwa isiqaleni mayifika ke kule ndawo eseqaleni sekusukile ngithi yabona konke umhlaba wukho umhlaba uyihlaleli ngenalutho uthi yini engathi ikhona eqaleni mayifika kule ndawo okuthiwa iseqaleni abese khipha naso isemezelo athi ngifice kukhonto yodwa mangihlehla kufika eqaleni kuthe kungekho konke ithe zingekho izinto ngase ngithola ngithi discover into ethi there was the way lalikhona izwi eqaleni kungakabikho konke okukhona manje abesethi ke the word was with God ngoba uyabona nje belokho ibhala lento ilokho yavuleka kuye nje belokho ibhala ngoba
ukuthi izwi ulichaze ngama levels awo 3 ahlukene. The same way uthe mayelibuka waqala wathola ukuthi nje belikhona eqaleni angazi noma wasukuma waphindwa wahamba. Wathi mayibuka waphindwa wabona ukuthi no leli izwi likhona eqaleni likuphi lenzani liwubani wabuya wazobhala wathi ngoba likhona nje eqaleni linoNkulunkulu. The second level of revelation is that the word is with God. Isabulo sakhe sisaphelele ekutheni izwi linoNkulunkulu. Akayidiscover lethi uyazi mawubukisisa kahle alinaye nje uNkulunkulu linguye uNkulunkulu. Sanibona bazalwane wathola into ethi lelizwi alikho nje eceleni kaNkulunkulu. It's not like mayisebenza ngalo uma eceleni kwala lithume cha uma sisebenza ngezwi usuke kulo izwi lakhe. So when God sends his word akathumeli izwi, he is sending out a portion of himself. Angiphinde futhi le uNkulunkulu ekhipha izwi akakhiphi nje njengamakhuluma izwi, but he is sending out a portion of himself. Ukhipha ingxenye yobuNkulunkulu bakhe. So isabulo ngezwi si progressive. Into engishumayela kakhulu emhleni yokuphila kwami ukuthi revelation is progressive. Isabulo naso kumele sikhule usuku nosuku. Awukwazi ukuthi indlela okumazi ngayo uNkulunkulu izolo umazi ngayo namhlanje. Kumele ibe ngcono yanamhlanje kuneyizolo. Kumele iyangcono yadisiye kuya last year. Kumele ingakho singenayo into ethi hayi sakho lokudala saqeda akuqedwa la kwamsindisi ngoba uthi obhalayo our God moves from glory to glory, from power to power. Manje usuku nosuku sivuka ekseni sithi uNkulunkulu ngike ngakubona izolo kodwa ngiyazi ukuthi kunenkazimulo yanamhlanje ebengayibonanga izolo. Ingenza sithandaze every day hayi ngoba sineyinkinga njalo. Sometimes siyasingenazi inkinga siyothi ngicela ungibulele the side yobuNkulunkulu bakho ebengayibonanga izolo. Uthole ke iyamkhuleka lento kuye ukuthi ulizwi wayekhona eqaleni, ulizwi wayenoNkulunkulu. Usethi mayithi zoom in kahle uyabona ukuthi no, the word was not just with God but the word was God. So uNkulunkulu usezwini la. Ngifuna ukuzomemezela nje leyo ntombazana ethi uNkulunkulu usezwini la ngoba kungathi siyamcinga uNkulunkulu emhlabeni. Yabona laba sebeze bayeyintweni eziphathekayo ingoba sebenokukholela ukuthi we need to touch something ukuze sithi simtholile uNkulunkulu. Ngicela ukumemezela bazalwane ngithi God is touchable in his way. Uyathinteka uNkulunkulu ezwini la. Nabathi asimuzwa God is audible in his way. Uyezwakala ezwini la ngoba uyifihlile wayifihla ezwini lakhe. So bazalwane into engifisa ukuyimemezela namhlanje into ethi when God gives you a word, he's not just giving you a word, but he's giving you a portion of himself. Uyihlephula yena ngoba akanalo nje izwi but uyilo izwi. So uma ekunika izwi ithi lento God is giving you a portion, ukunikeza ingxenye yobuNkulunkulu bakhe. Ma ethi uNkulunkulu uthi uyahamba athi hamba ngizoba nawe. Akakunikeza uhamba kodwa usengenile wabakulo hamba uhamba nawe. Njengoba uphethe lo hamba ngizoba nawe usuphethe yena uNkulunkulu uhamba nawe because God is in his word. Ma ekunika izwi ukunikeza ingxenye yobuNkulunkulu bakhe. Uma ethi xa udabule emlilweni amalanga omlilo awayokushisa. Uma ethi xa udabule emfuleni imfula ayikukukula. Akasakunikile izwi lethi sithi awukwazi ukukhala emlilweni uthi uNkulunkulu ngangedwa uthe ngizoba nawe. Awusakwazi ukusho njalo ngoba njengoba ethe ngizoba nawe usenawe through his word. Izwi lakhe liphethe ubuNkulunkulu bakhe. Manje lethi bafowethu abayigcina izinto abaphethe izinto ngezandla siyophatha izwi siphumelele. Abakuphathayo asidingi izinto siyolokhu sicheka nje ukuthi lisakhona yini izwi lakhe lithoba kaJehova kaqotshwa. Masiphethe izwi singena empini ngaphandle kweyikhali. Bathi uyapho ungaphethe lutho uthi njengoba ngiphethe izwi ngiphethe ingxenye yobuNkulunkulu. Phethe ingxenye yobuNkulunkulu. Iyona nto le eyenza uJesu walala emkhunjini. IBhayibheli uJesu wafika wathi asiweleleni ngaphesheya. Mayeqede ekuthela asiweleleni ngaphesheya wangabe sabheka ukuthi kuyaweleka yini ngaphesheya cha. uJesu angayihlupha ukuthi ayenze show ukuthi kuyafikwa ngaphesheya agade imkhumbitha. Wavele washizwa nje elithi asiweleleni ngaphesheya. Wathi ngoba sengishiza noma sengalala mina ngoba izwi liyasebenza noma ngilele mina. Hawusanibonani bazalwane? Noma sengalala mina mangishizwi
izwi liyasebenza noma mina Jesu in my physical form sengayolala, but the word is active to make sure ukuthi ziyovunguza ivunguvungu kodwa ngaphesheya sofika, ayofika magaga asolwandle kodwa ngaphesheya sofika. Ngicela ukumemezela ephayekeni eFaith Mission namhlanje ngithi ngaphesheya sofika, ukuthi kwenzekani namhlanje sibambizwi elithi we shall make it to the other side of the lake. Asinaki nokwenzeka namhlanje, sinakizwi siyaya ngaphesheya. Akebona izandla zabantu abathi siyaya ngaphesheya, siyaya ngaphesheya. Angidingi isimo sami ukuthi ngivumele, but we shall make it. Angidingi ushilo wathi siyaya ngaphesheya, ushilo but yini into engayikhomba ethi uzofika ngaphesheya? Ukuthi ayikho into engayikhomba, into engiyibambile ile ukuthi ushilo, but where are the means to make it to the other side? What I do not have means, but I have the word of the promise. Anything ngiyafika ngaphesheya. Just into wakho ukuthi siyaya ngaphesheya. uJeremiya uNkulunkulu efika kuye besaqala uhambo lwabo uthi, Jeremiya ubonani? Jeremiya ngone isihlahla som'almond siqhakazile njengokujwayelekile. Bese athi uNkulunkulu ubone kahle ngoba njengoba isihlahla som'almond siqhakazile nje, it's something echaza ukuthi mina Jehova ngiyalinda izwi lami ukuba ngilifeze. Sekubambisa leyo nto namhlanje sesivala ithi uNkulunkulu uyalinda izwi lakhe ukuba lifeze. Ithi lento uNkulunkulu eke wakhuluma izwi, ulikhuluma besema phezukwalo, alikhulume bese yaligada. Yabantu bathiwa akazela kalani, bangathiwa sikhuluma iqiniso lokuthi ugadeni uNkulunkulu, ugade izwi lakhe. Mangathi ugade nje uNkulunkulu emhlabeni, ugade izwi lakhe. Ngoba njengoba engazele ngalala, mayingalala lizowilanga phezulu, kanti wayithe ilanga liyaphakama ngesikhathi esithile nenyanga iyasho. Manje he's making sure ukuthi the order of his word isahamba ngokwehlelo, akazalala, akaza wavala amehlo selokwaqala umhlaba ugadeni. Cha, akagadile into eningi, ugade nje ukuthi izwi lakhe lisahamba ngokwehlelo. Manje nansi-ke into ifavor ongazenzela yona is to make sure that you are in alignment with the word of God. Ngoba lento ithi uNkulunkulu ethi ugade izwi lakhe ukuba alifeze. Ithi lento uNkulunkulu ukhombe njengalesi sihlalo wathi, I will ignore yonke enye ekhona lapha endlini. I'm not interested on ngoba mfethu sikhuluma iqiniso, God is not interested on everything eyenzakalayo. Ngiyazi ukuthi lengisho yayehli kahle kwabani, kodwa uNkulunkulu akekho interested kuyo yonke into eyenzakalayo. Ithi iBhayibheli amehlo kaJehova abhekile njalo kwabalungileyo. Amehlo kaJehova is watching over the people who are carrying his word. Manje uNkulunkulu ethu ubheke kulesi sihlalo, ngicela ngenzela nje mamlodi, uNkulunkulu ethu ubheke kulesi sihlalo. If you want God's attention, ungakaphakama mamlodi, ngicela uphakamise isandla. If you want God's attention, ethe uNkulunkulu akemnakile wonke omunye umuntu, ngibheke kulesi sihlalo. Noma ungasiphakamisa isandla, akazi ukunakiswa ukuthi uphakamise isandla, cha. Ngoba enye into enza umthandazo wakho ungaphenduleki, ucabanga ukuthi ukukhala okuzokwenza uNkulunkulu akuphendule. God is not moved by tears. I can prove that to you by the fact that uNkulunkulu wayebhekile abantu begwiliza ngozamcolo, ungacabanga ukuba bengakhali. God is not moved by tears. Yazi wenze njani ngozamcolo? Wathatha amehlo akho wabhekisa emkhumbini kaNoah, wathi abantu engizobasidisa abasemkhunjini. So noma bangakhala bangaphandle, my protection, my provision, my God ikulabo abasemkhumbini. Manje noma mlona asiphakamisa isandla, sengizwe ngathi ngizobheka kulesi story. Buka-ke nathi into sihlale phansi sithandaza. Ifavor uma mlonda akazenzela yona ukusuka kulesi story ahlezi kuso, ayohlala kulesi story amehlo ami abheke ngakusona. Ngabona sesothandaza yazi, ayohlala kulesi story. Uyabona ukuthi akaze ngibe nento ethi ngifuna ukumnaka uma mlonda, kodwa manje ngoba usehlale in the direction of my focus, wahlala ngibheke ngakhona, noma engafuni ukumnaka sengizomnaka ngoba manje uhleli la ngibheke ngakhona. Umusa ongazenzela wona is to be in alignment with the word.
abaqondene nezwi lakhe. Yonke abaqondene nezwi lakhe. Mayelento ithi bazali sesithandaza namhlanje, the favor owazenzela yona is to be in alignment with his way. Uqondane nezakho uyokubheka uma uqondene nale ndawo abheke kuyo. Bese duze kwakho uthi uNkulunkulu usezwini. Ayizinto ezimbalwa ukuthi sizibamba. Every word carries a portion of God himself. That is why singasenzi izinto kalula. Hayi ngoba singathanda ukuzenza. Kodwa sinento ethi ukwenza lento ngiyobe ngidedela a portion of his weight. Because every time you compromise ivangeli lakho, ukukhuluma nabantu abasha, bakhona abantu abasha la endlini. Every time you compromise ivangeli lakho, uthi uzoyenza into ephambene nezwi ngoba ilesikhathi nje iyenzeke iyadlula. You are actually compromising your relationship with God. Ngoba into enza uNkulunkulu azwane nawe akazofuna wena, uzofuna izwi lakhe elikuwe. Lento ethi ugcine izwi lakhe isho ukuthi ufana nomashonisa ethatha i-ID yomuntu nayo yonke into ebalekile kuye. Athi ngizoyigcina ngakekuze noma ungafuni ukungikhokhela imali yami. Kodwa uzofuna i-ID yakho ngiyazi uyayidinga. Uzofuna ikhadi lakho lasebhenki ngiyazi uyalidinga. Umashonisa uvela athathe lento emali. Manje yabona nje sinoNkulunkulu sidlala lowo mdlalo wokuthi sivele sithathe izwi lakhe siligcine ngakithi. Elithi akaJehova kaqotshwa. Manje isempini ngivele ngithi weNkulunkulu ngingaqotshwa kanjani konje? Ngiphethe izwi elithi owakho akaqotshwa. Makuthiwa amanzi awakusikhukhula. Mase kubona ngikhukhuleka ngimemeza uNkulunkulu engaphatha izwi lakhe. Ngithi Jehova ngalibamba izwi lakhe. Kwenzeka kanjani amanzi angikhukhula? So we cannot compromise the standards of the word. Ngiyazi ukuthi abantu abasha siba nezinto esiyesifisa ukuthi sengathi ngavumeleka. Uma nizwa omama uMeli, uma nizwa baba uMvemve kunezinto abathi masindisiwe wasuwequlula yini. Abasivaleli yona iminyango, abasincishi bona ubumnandi, but basitshela into ethi uyobususukile kulesiya situlo. Noma usungasiphakamise isandla ngeke sakubona. Uyobususukile in alignment with the word of God, because mawuna kudropa izwi udropa a portion of God himself. Mangathi sikhuluma iqiniso lokuthi yindaba ibandla likaNkulunkulu liweak kanje in these days in terms of what does miracle sign and what does license swalini. Yinto ethi as salvation as Christianity bilokhu ihamba besilokhu siya ngokuya sidropa kancane ama standards of the word. But we are not realizing what as we are dropping the standards of salvation and the standards of the word, we are dropping uNkulunkulu endleleni. Manje basesizulwane esingena uNkulunkulu ukabona ukuthi Christianity inhlekisa kangakanani namhlanje. Ukabona ukuthi Christianity ithathelwa phansi kangakanani ngoba we are a church engenasithunzi, siyibandla engenavela akasekho umuntu okusaba ukwenza ihlaya ngoNkulunkulu. Hamba uyobona ku social media into okuhlekiswa ngayo ku TikTok into enoJesu phakathi. Hamba uyobona ku TV umfundisi uyigebengu, umfundisi uyihlaya. Yonke into yeChristianity shibhile kulezi insuku because we drop the word of God. Ngesikhathi silahlile salahlekelwa isisindo sokuba yibandla nje. Kanti into lesonto phakathi lihlonishwa kudala ngoba bekuhlonishwa uNkulunkulu osuke sebandleni. Manje ngesikhathi silahla uNkulunkulu ebandleni silahlizwi salahla uNkulunkulu besezwini lakhe. Every word of God carries a certain percentage of his weight. Manje nansi into engifuna ukisho, mawufuna ukuba noNkulunkulu omningi yiba namazwi kaNkulunkulu amaningi owagcinile ngasesayidini lakho. Mawufuna nje ukuthi uNkulunkulu omningi, bafuna uNkulunkulu omningi akusikho ukukhuluma ngezilimi, because ezinto emoshakele in this generation ama perceptions esiwanikile. Yabona ukuthiwa umuntu uNkulunkulu yamuntu kube ukuthi ufike wakhuluma ngezilimi usaqhubeka sonke phansi bese siqala ngalokho ukuthi ube noNkulunkulu omningi. Nayi into bazalwane, ufuna ukuba noNkulunkulu omningi yiba nezwi lakhe eliningi elingakuwe oligcinile noliphilayo. Mawuliphila lelo zwi kusho ukuthi uNkulunkulu yobabo nali bafethu uJesu walisho wathi uma ligcina imiyalo yami amazwi ami ehlala mina noBaba siyoza nathi sizohlala phakathi kwenu. So uNkulunkulu omningi asimkali ngezilimi oyikhulumayo ngemhlabelelo oyiculayo, simkala about the amount of the words that you have kept in your life. Awungakanani amazwi kaNkulunkulu sawagcinile kakhulu. Cela ukuthi bafethu generation yamanje siyabantu abasha ungavumela umuntu okwehlisisa the standards of your salvation. Ungavumela umngani okuzothi kuba umngani naye ube umngani naye at the expense yokuthi you must lower your standards.
ngivumeli umngane kuzoba ukuthi ukuze sizwane ikhonto kumele ngiyicompromise on my side. A wise man once said, when people are going for the walk together, something happens that is not communicated. Either one of them slows down or one of them picks up the pace. But the fact that you are seeing two people behamba, khona wehlisile khona okhuphulile, mabeficane behamba, kukhona okhuphula ispeed sakhe, ukhona wehlisa ispeed sakhe ukuze bahambe ndawonye. Asiyise eBhayibhelini, bangahamba ababili na bengavumelananga yini. Kungenzeka yini abantu ababili behamba. So lento ithi khona osheshile khona wehlisa ispeed ukuze labantu bahamba. Ngabona nje abantu ababili behamba ndawonye, khona osheshile khona ohambe kancane ukuze bahambe labantu. I want to ask you the question. Labantu ohlezi phakathi nabo, what standards of your salvation have you compromised ukuze ukwazi ukuhambisana nabo? Zingakho izinto kumele uyishintshe ukuze ufithe kule WhatsApp group. Zingakho izinto kumele uyishintshe ukuze ufithe kule group yasesikolweni. Zingakho izinto kumele uyishintshe ukuze emsebenzini nihlale kahle nonke staff room nizwane ngoba ebafethu asisho ukuthi abantu kumele babe izinto. Kodwa into kaNkulunkulu iyakwenza ukuthi uba bubi kubantu. Ukugada umkholo wakho mawusuzwana nawo wonke umuntu kahle. Yingakho uPaul athi mayevalelisa wathi nizame ngayo yonke indlela ukuhlalisana nokuthula nabantu bonke. Ngoba wayazi ukuthi lento kaJesu ixabanisa umama nengane, ubaba nendodana, ixabanisa umamezala nomakoti. Lento kaNkulunkulu bayifika ikusethela ama-standards bese noma ngifisa ukwenza kodwa izwi alimvumeli ukuthi ngeqela. Noma ngifisa ukuhamba nami kodwa izwi alimvumeli ukuthi ngeqela. So I will keep the word noma ngihamba ngiyogcinisa. Ngicela mhlawumbe kuvuka abantu abathi siyogcinisa. Noma sengalahlekelwa ihlobo, let the people go. I will keep the word. Noma sengalahlekelwa abangani abahamba abantu ngiyogcinisa. Ngoba uma ngigcinisa lakhe ngigcina uNkulunkulu bakhe. Uyalilinda izwi lakhe ukuba alifeze. Naye into kumele uyazi ekukholweni kwakho, uNkulunkulu ulilindile, uNkulunkulu uligadile izwi lakhe. So uma ugcine izwi lakhe, uyohlala ebuya, uNkulunkulu ebuyela izwi lakhe uma lingabuyi. iBhayibheli washiya izwi ekhaya kwaAbrahama wathi by this time next year Sara uzokhulelwa. Kwahleka ngisho yena ugogo uSara wathi lento ngeke yenzeke sengemdala. Kwasho ukuthi noma uSara akalikhohlwa, uNkulunkulu akalikhohliwe izwi lakhe. Bazama futhi ukwenza enye indlela yokuthi bathi no ngoba ngathi izwi liyadilea ake silisupport, ake silipheshe, ake silisize. Awalisizwa izwi likaNkulunkulu. Joseph uze wakho uthi alisizwa izwi likaNkulunkulu. Alishokwa ngoba ngesikhathi kuzanywa uIshmael baba ngesikhathi phela naso ukuthi sekuze kufe kwayena Abrahama nosilinde izwi. Kodwa ngicela ukusho namhlanje ukuthi lilinde noma lidileya. Athi mayikhuluma uNkulunkulu athi umbono ungowesikhathi noma ubambezeleka kodwa uyofezeka ngesikhathi sawo. Konke umuntu bazalwane wani uNkulunkulu izwi la endlini. Ngicela ukuthi bambelele ezwini uNkulunkulu akunika lona noma libonakala lingafezeki. Because sometimes ubambelele ezwini kukhosta ukuthi ubukeke njengesiwula ebese uthi ngizohlala la malitheni ime la izwi. Kuyokwenzeka noma yini ngiyoma noma bathi suka nali ingozi uthi noma ingeza ingozi bayishayela ngishale ngisezwini. Bazalwane bakuthiwa ababusisi wabafayo befele enkosini kuthi ubusisi umuntu omelezwi noma ukuma nezwi sekumkhosta ngisho impilo yakhe. Choose the side of the weight. Makugibhetho noma uthi yiphi igibhetho ohlala kuyo, choose the side of the weight. Makunezinto ezikulingayo noma uthi iziphi, choose the side of the weight. Noma bathi kwenzakalani, I will always choose the side of the weight. Uma nezwi, yazi uma nezwi khona abantu abayivuthe bengayinaki. Lento ethi isikhathi kuphahlaze kumkhumbi oPaul behamba kwafika ingelosi yathi kuye umkhumbi uzophahlazeka akuze kufa noyedwa. Most people always shout about the fact that umkhumbi uzophahlazeka ngeke kufe noyedwa siyofika la siyakhona. Okay, that's good. Wonke umuntu shout about it. But has anyone noticed ukuthi okubudomu kangakanani ukuhlala emkhumbini ophahlazekayo ungazami kwenza lutho, ungazami ukuphuma, ungazami escape? If you are a Bible reader, you will notice ukuthi on those two chapters there was a point where kukhona abathi lebafethu lemkhumbi omkhulu uyaphahlazeka, asithatheni inkembe ezincane sizama ukuthi sibaleke ngazo ngoba kungenzeka sisinde einkembeni. Wathi uPaul la bafethu ningahamba nina nizohlala kulomkhumbi nokufa, kodwa manje ufa nezwi noma ungafa ngicamela ukuhlala emkhumbini ofayo as long as uwumkhumbi that has the promise yokuthi sizofika ngaphesheya. Bheka amandla ezo anamandla kangani, anamandla ngendlela
indlela ukuthi waphahlaseka yazi kamkhulu kodwa lasala egodweni lelizwi lasala kugodo bathi babebamba ugodo bebambele lithi iBhayibheli wathi uPaul lonke umuntu la akatholi into angabambelela ngayo siyahamba manje siya ngapheshe lasala ugodweni ugodo lenza sure ukuthi lo ambambile akasabambe mina kodwa ubambe izwi elithi uzofika ngapheshe ake sibe ngenyanga namhlanje sesithanda wonke umuntu la endlini bambe izwi liyokwenza sure ukuthi you make it to the other side of the lake. If you carry the word will carry you. Gcina izwi liyokugcina. Because when you let go of the word, you are letting go of the protection of God, of the provision of God, of the attention of God. Ngoba uNkulunkulu ulindile izwi lakhe ukuba lifeze. So every word of God elingakuwe libambisise kahle ungalidedeli, because the word that you keep is the word that will keep you. Izwi nezwi ligcinayo izwi liyokugcina nawe. So if you keep the word of God, nezwi likaNkulunkulu liyokugcina kanjalo. Hlabelelwa kudala ukuthi izwi lakho Jesu linamandla lingumlilo oqothulayo liyephula imisedala bese mayifike egcineni athi onalo izwi lakho angenqotshwa lutho. Bengizomemezela leyo nto bazalwane ethi onalo izwi angenqotshwa lutho. Noma izinto singafike eqoba abantu bafowethu, we face times la singathi siyanqotshwa khona, but carry this promise, onalo izwi angenqotshwa lutho. Cela uyishaya isifuba ukuthi akusoze ngaqotshwa, shaya isifuba ukuthi akusoze ngahluleka, shaya isifuba ukuthi akusoze ngawa. Noma bengawa bafowethu abayi-10,000 bawa abanye ngapha kodwa olungile uyolokhu emile. Why? Izwi liyogcina. Cela umemezela bazalwane, the word of God will keep us, the word of God will sustain us. Izwi liyogcina nala sesihluleka khona.